kulona leyo phila uphusha uphumelele pastor lo uyachaza ngakuphi inamba yami ngisenze ngoba uyimember ngoba uyacontribute ku channel kuphela from 9 to 5 kuphela from 9 to 5 ntambama from Monday to Friday kuphela ungathapha phela la iphupho lokuphupha uphuzitiye nomuntu ophuphe buza ukuphupha uphuza Shouldn't dreaming of drinking a tea. Could be a black tea or weekend nobis. Similar. All again. Oh, I mean, NZT, preparing a tea. So one, go with Sintima is a puppy, who power about Maholenza. Urushusi, when the Melumese, Uchala, when you come. Number 2 years of Timopupi. Kuba umolenza ngoba ukusho ukuthi ke ngenzeka kumele wenze itiye vele ngoba kunesidalo esilikhonzile nesidinga emsamo. Why? Because there are people who feel ukuthi isidalo sakhe sasitsha nje kunomuntu ukhokho ugogo umkhulu whoever owayephila ngalo itiye so then lo sekungavela nje kumele usenze itiye uyolibeka emsamo lapha yana. Uthatha ulibeke emsamo lenze ulibeke emsamo yabo. Number 3 wesince kwabanye kumaphupha ubopha ungaba oluhle futhi umulenze ngisho ukuthi ke maybe kumele wenze nje iladi noma ke wenzele izidalwa iladi maduze kungenzeka khona uzokhanya. Number 4 wesikhathi uma uphupha futhi kungaba upha oluhluma ulenze itiye kwabanye kuye kukhombe ukuthi ngenzeka kunomcimbi nje ozayo yabona kulelo khaya la wenza khona lelo tiye lelo yabona seba kakhulu besiphila la kuphupha wenza itiye noma itiye yabona asiza nje vakashela ke Selishut Academy. It's a preschool and aftercare institute yabo. So you be Selishut Academy ilapha la Hammanskraal town Pitoli. Kolom ungaba check online www.selishutacademy.co.za noma ke ubashile kwi-number zabo 076 135 0426 number is 012 004 3755. Now kungaba ama-offers wabo. They offer computer literacy and they also offer robotics, studies about robotics and codings nokunye. So ungababa kasela laphayana ukuze ufake ingane yakho i-preschool yabo iqala ku-grade R grade R. Kanti aftercare yabo iqala ku-grade 1 to grade 12. So yenza sure ukuthi abavakashela ke kuphi lapha ke Town. So